Posterizer. Sanibona sinibingelele ku-part 2 weseries yethu emfishane The Last Man la esigcine khona u-Agent 355 beno-Yorick sebemtholile u-Allison udokotela oyi-geneticist. U-Agent 355 wayefuna ukuthatha u-Allison aye naye e-Washington DC e-White House kodwa wanqaba. Wathi u-Allison yena akazwani nohulumeni indawo afuna ukuya kuyona i-San Francisco ngoba i-San Francisco iyona indawo esenazo izinto ze-software yokwenza umsebenzi wakhe nokuperform i-human cloning. Ngesikhathi u-Agent 355 ebheka u-Yorick la alimale khona emhlane, wathi u-Yorick u-Agent 355 akafonela uma wakhe uJennifer upresident am-update ukuthi kuhamba kanjani. U-Agent 355 waya kwenye room ngesikhathi ekhipha i-satellite phone enze ngathi ufonela uJennifer kanti uyapretend uthi esuka lapho vele ayihlepula wayibulala ifone. Wabuyela ku-Yorick wamtshela ukuthi ifone ngebhadi sivele yafa ethi kuzomela ahambe ayofuna entsha. Ethi wena hlala la uqhubeke nokuzama ukuchama u-Allison khona ezokwazi ukushintsha umqondo aye nathi eWashington. U-Agent 355 wadrive isithuthuthu eseya kule address ebibhalwe ephepheni ebeliyi-envelope. Wafica indle eyivalekile isildi wabona ukuthi ngcono angene ngewindow. Wathi uma engena wahlaselwa omunye wesifazane owayehlomile ngaphakathi. Yaqala lapho impi bashaya u-Agent 355 nalo muntu wesifazane. Kubonakala ukuthi bama-professional fighters bobabili. Bathi sebekhombele ngey'bhamu barealize ukuthi bobabili bama-secret agent. Bobabili bahamba ngenkinga efanayo for ukuthola ukuthi ubalo muntu obarecruite kwi-secret organization. Le secret agent yomlungu nayo yasichaza isitori sayo ukuthi yakhishwa isekwe-mission yaphuthumiswa eWashington ngosuku lwesigameko sokufaka abantu besilisa. Ungathi umuntu owayengirecruitile wayazi ukuthi kuzokwenzakalani although ungazi ukuthi ubani. U-Agent 355 wabuyela emuva ku-Yorick no-Allison. Wabuye sebatshela ukuthi upresident uJennifer usebatshela ukuthi bangahamba bobathathu baye eSan Francisco kanti esikhwameni esika-Agent 355 kwakune-tracking device i-tracker. E-White House eWashington DC kwafika elinye isosha elizotshela uJennifer upresident ukuthi kutholakale elinye lamabhano yakhe eliphahlakile elishile nophisi babantu abashile abafile. Upresident uJennifer wasola kakhulu u-Agent 355 ukuthi uyena ophahlazele lo bhanoyi. uChristine owayekhulelwe wethuke eyibone esopha igazi ngesikhathi ongena etoilet ekhala. Wafika uKimberly ezombheka uChristine watshela uKimberly ukuthi uyacabanga ukuthi uzoba ne-miscarriage. uKimberly wathathela uChristine impahla eyiclean wamphuthumisa kunesi. Loyo nesi waperforma i-ultrasound kuChristine wabatshela ukuthi ingane iphilile right. uRegina naye wafika lapho ngesikhathi eselethwe nge-wheelchair bamukela bonke bemshayela izandla kodwa kwaku-obvious ukuthi bonke babengakujabuleli ukubuya kwakhe. uKimberly wahamba wayokhulumela naye kwenye indlu bobabili wasukuma uRegina wathi akafuna ekuhamba nge-wheelchair yena. Labo bobabili uRegina noKimberly babengazwani ekuqaleni kodwa manje basebeplana ukuhlangana ukuze baqumbe phansi uJennifer upresident. uKimberly wahamba eseyobheka uChristine ngesikhathi uChristine ecela uKimberly ukuthi uChristine ukhulelwe ucela angatsheli muntu ngoba akazazi noma usazoyigcina le ngane. uKimberly wathi uChristine esefuna ukukhala uKimberly ecela uChristine ukuthi ucela ukuyikhulisa leyo ngane nama ukuthi akayifuni uChristine. Kule security checkpoint eseBoston kade edlula khona u355 wafika abanye ababehamba ngey'thuthuthu befuna u355 bephethe isithombe sakhe. Before bahamba u-Allison no-Yorick no355 badlula la kwakubanjelwe khona inkonzo kukhanyiswa amakhandlela kuthandazwa kukhunjulwa wonke umuntu wesilisa owashona. Bafika nabo labo bey'thuthuthu abafuna u-Agent 355 bazojoyina lowo mthandazo. u-Agent 355 wathi mayebona bengena labantu bey'thuthuthu watshela u-Allison no-Yorick ukuthi abahambe. Wadlula wakhuthuza omunye wabey'thuthuthu wafica isithombe sakhe. Bahamba bayocasha kwelinye isonto la u-Agent 355 afike bachazela khona izinto ey'ningi. u-Yorick wacathula ukuthi u-Agent 355 kanti akakhulumanga noma wakhe uJennifer kodwa u-Agent 355 yena wayesefocus ekubhekane ngqo nezitha zakhe ukuthi wayesecabanga ngisho ukubaqhumisa ne-building. Ngalobo busuku u-Yorick akufikanga ubuthongo ezama ukufuna ukukhuluma no-Agent 355 nokuyilapho athola khona ukuthi uyasleepwalk. Wammisa ngoba wayehambelele cishe yophoseka phansi. Ngakusasa u-Allison wasithola isithombe sika-Agent 355 watshela u-Yorick ukuthi labantu bey'thuthuthu bafuna lo Agent 355. u-Allison wathi ku-Yorick ababaleke bamshiye u-Agent 355. u-Yorick akavumanga ukuhamba kodwa wahamba wakhuluma no-Agent 355 abhathi ukusleepwalka kwakhe. Kodwa kunokuphendula u-Agent 355 watshela u-Yorick ukuthi akakhumbule ukuthi kumele acashe. u-Yorick wavela wacasulwa yileyo attitude ka-Agent 355 wabuyela ku-Allison wamtshela ukuthi useyavuma ukuthi ababaleke bamshiye u-Agent 355. Lo wesifazane wayekushaya isibhamu uRoxanne wayesehole support group ezama ukubuza uMackenzie ukuthi babejwayele ukuthini abantu besilisa ngaye kodwa uNora wacasuka wavikela ingane yakhe uMackenzie wamisa uRoxanne. Khona lapho kwakhala i-alarm ababecuphe ngentambo amathina alengayo. Bonke abesifazane bathatha iy'bhamu zabo bahlukana ngamaposition. Wahamba uRoxanne eseyohlangana nalabo bantu ababefika. Kwakuwumndeni omncane wabantu
abantu ababehambe befuna indawo yokuhlala bephethe ingane, kodwa uRoxanne wabaxosha. La kwakugezela khona amantombazane ayetshela uHero ukuthi umukelekile kufanele azizwe esekhaya ahlale nabo ngoba uRoxanne uyabavikela. uHero wayazi ukuthi bekumele ahambe noSam aye eWashington kumawakhe, kodwa impilo isimnandi la. Kwathi ntambama abesifazane bahlangana ngokwenza olunye usiko ababekholelwa ekutheni bageza izono zentombazane babeyigcoba ngodaka nenhlabathi emzimbeni, baqeda bayibhabhadisa kuBhavu base beyiqamba ngo-Athena njengegama layo elisha. uSam wacasuka wathi nonsense wahamba. uHero kodwa wayesachazekile inkolelo yalabantu. uSam walandelwa uCasey lenye intombazane yamtshela ukuthi noma engathandi kodwa angakukhombisa ukuthi akahambisani nenkolo yabo, ethi futhi awavumelekile amantombazane ukuhlala naye njengoba eshintsha wazenza umuntu wesilisa. Later uRoxanne wakhuluma noHero bobabili embuza ukuthi yini lemphethe kabi. Wakhuluma iqiniso uHero ukuthi wabulala uMike. uRoxanne watshela uHero ukuthi uma engahlala la angakhohlwa zonke iy'nkinga zakhe. uNora waphaphama ekulaleni ezwa umsindo wabantu abalwayo, kanti u-Athena namanye amantombazane babeshaya uCasey for ukuthi kade ekhuluma noSam ehamba yedwa. eWashington DC eWhite House uGeneral wamasosha wayekhuluma noJennifer uPresident noRegina ebatshela ukuthi useyaziwe ukuthi uphi u-Agent 355 futhi ufunelwa amacala amaningi e-treason noma yini treason, isiphambeko noma ukuhlubuka ngazi ukuvukela umbuso igazi nengixolela unzima nomsebenzi wokushintsha i-English yenza isiZulu. uGeneral wamasosha wavula iredio noma u-ove efuna ukuyizwa live emission. esontweni u-Agent 355 wathola ukuthi uYorick no-Allison sebebalekile. labantu bethuthu babona u-Allison noYorick behamba ehlathini babalandela becansa omunye wabo u-Agent 355, kanti u-Agent 355 wayebalandela ngemuva ngoba wabaqhamukela ababili bethuthu wabashaya. Owesithathu wabona lokho wavela wavulela ngenhlamba. u-Allison walekelela u-Agent 355 bambulala oyedwa wesithuthu. isosha lokugcina lajaha uYorick ngesikhathi ebaleka ephethe inkawu yakhe. emva kwalowo muntu ojaha uYorick kwaqhamuka u-Agent 355 wambamba nalowo muntu wasephahlaza naleyo radio. u-Agent 355 kwalahleka isignal eWashington. uYorick ebona ukuthi u-Agent 355 usefuna ukubulala lesosha waqamba amanga uYorick wathi hayi limbonanga ebusweni. ngakusasa u-Agent 355 wahamba entshontsha upetrol emotweni bamunca wantshontsha enye imoto ye-RV babaleka ngayo. bese endleleni u-Agent 355 wafika la ubuthongo wezela walala imoto yabhabhalaza ashayisa isihlahla. u-Allison waphaphama ekuqulekeni sekumnyama wabona uYorick wayesaqulekile u-Agent 355 esenyamalele. bazibona sebezungezwe inqwaba yabesifazane abahlomile babathatha bayobathumba. athi amasosha esebuyisele ePentagon omunye wesifazane wayebone uYorick wachazela osopolitiki babehlangene emithingini ngomunye wesilisa ophilayo ohamba nenkawu. uJennifer wazama ukuyigqiba leyo nto ngendodana yakhe wathi akukwazi ukuthi kusekhona umuntu ophilayo ngalesikhathi bafa bonke abantu besilisa, ithi kuzwakala kuwubulima-ke nanokuthi uhamba nenkawu. sebebodwa uJennifer wahlebela uChristine ukuthi akaphinde azame ukuyokhonvisa amasosha ukuthi angayifafazi le ndaba. Later uPresident uJennifer wakhuluma nababhikishayo uzama ukubehlisa umoya. waphazamisa inkulumo yakhe ngesikhathi ebona uBeth girlfriend yendodana yakhe uYorick ime ngaphandle watshela amasosha ukuthi awamngenisa. uBeth wafika wachazela uJennifer ukuthi ubenzani. wathi uBeth uyakholela ukuthi uYorick usuwashona futhi uma wakho uJennifer akangamcorrect uBeth mayisho njalo. uBeth wavalelisa kuJennifer ngesikhathi behagana emtshela ukuthi ngeke azakwazi ukuhlala la. wahamba uBeth wawuhlangana nalaba kade bebhikisha laba bomzabalazi abangaphandle wabatshela ngokwenzeka ngaphakathi endlini zombuso eWhite House. ngaphakathi uRegina waxoxela uKimberly about izinto ayitshelwa amasosha la wafikayo. umala wezwa lokho wethuka wazwa wiseglasi ecabanga ukuthi ubengahlanye ekhanda mayethi umbonile umuntu wesilisa ophilayo ehamba nenkawu. uKimberly noRegina bayikholelwa lento eshiwo umala kodwa babefuna ukuhlanganisa iplani ezobanikeza iproof yokuthi lento iyiqiniso ngempela yini ukuze bakwazi ukuqumba phansi uJennifer babehlangene ngayo. umala washiya uRegina noKimberly kanjalo waqonda ngqo kuJennifer emthethisa embuza ukuthi benenzelani ngathi ngiyahlanya ekhanda mangithi ngibona umuntu wesilisa nenkawu. bonke abantu abebelapha emain room bacabanga ukuthi umala uyahlanya ekhanda nokwenza ukuthi bonke abantu batshela umala ukuthi akahambe ngoba uphazamisa umhlangano. uKimberly ebusuku wethuswa ukubona inote ayibhalelwe uma wakhe ethusayo. uKimberly wathi eseyobheka uma wakhe umala wafica ukuthi ugcine eyibulele ngenxa yokuthi kuthiwa uyahlanya. ngakusasa ekuseni uYorick waphaphama eselele nomuntu wesifazane angamazi. kwathi uma eqhubekela ekhishini uYorick wafica inqwaba yabantu besifazane. labo besifazane bamqolisa amacala uYorick bembuza ukuthi uphila kanjani wabatshela ukuthi naye akazi ukuthi uphila kanjani benenkawu yakhe. labo besifazane bahamba bayohlangana bodwa bamshiya yedwa uYorick befuna ukuplana ukuthi bazokwenza njani ngaye. u-Agent 355 waphaphama ekuqulekeni wayebona sevuka embhedeni wasejele eboshwe ndawonye no-Allison. nokwathi besekhuluma bethuswa ukubona sekungeniswa noYorick khona kule prison cell. u-Agent 355 wabatshela ukuthi uzokweqena abashaye labantu. uYorick wakhuza u-Agent 355 wathi wrong lento ayicabangayo ngoba kwabona labantu besifazane babekade beboshwe la kudala. u-Agent 355 watshela uYorick ukuthi akabasaphi phela labantu besifazane. uYorick watshela u-Agent 355 ukuthi mawukuthi uyithembile awuzulwe nami kuqala. u-Agent 355 wabamba uYorick wamklinya uswala lapho wamsakaza umnyango. khona lapho kwangena omunye umuntu wesifazane wabatshela ukuthi abayeke lento abayenzayo ngoba bayindawo la. ngaphandle ehlathini uRoxanne wayejaha omunye umuntu wesifazane emtshela ukuthi akajika yeke ukubaleka. lo muntu wesifazane wabaleka ngenkani uRoxanne wamdubula. wagijima uRoxanne wabuyela esitolo
lashiye khona abanye waqamba amanga wathi bayahlaselwa. uHero waqhubeka nokupractice ukudubula ngesikhathi bonke betshela uRoxanne ukuthi kuzomele bahlome. uSam wayengayingeni leyo nto, wathethisa kuRoxanne wamnika isibhamu wathi akafunda ukudubula ngenkani. Ngaphakathi esitolo enye intombazane yatshela uNora ukuthi kuzomele athathe ingane yakhe uMackenzie bahambe. uNora waphuma wathethisa uRoxanne emtshela ukuthi phela la bekungamele bahlale unomphela. uRoxanne waziba uNora wayethulela wahamba uRoxanne. Kokwenzeka kudala siyabonisa ukuthi uRoxanne wayebavikela kanjani abantu besifazane batrain ababehlushwa i-domestic violence. Kokwenzeka manje sibona uNora ezama ukuncenga uSam ukuthi abeqe naye. uSam wahamba washiya uNora emtshela ukuthi akamthembi. wangena ngaphakathi uSam watshela uHero ukuthi abeqe naye. noHero wayengafuni ukuhamba noSam emtshela ukuthi uzohlala la. Baphikisana uHero noSam kwaze kwalalela abantu abaningi kwaze kwaqhamuka uRoxanne watshela uSam ukuthi akaxolise kuHero. uSam wacasuka wathethisa uRoxanne wahamba uSam ethi ngeke ezwe ngaye. uRoxanne walandela uSam kanti uSam uzofika ntshontshe. Ethe santshontshe izinto wangena uRoxanne embuza ukuthi wenzani. wathi uSam ngoba uyahamba uthatha ukudla okuzomnelisa endleleni. uRoxanne waxosha uSam wathi akahambe nakho akuthathe. ngakwenye indawo yayipaka amatruck sibona uRoxanne eshisa ezinye idumbu zabantu besilisa ezayisalile. waqeda lapho wabona ihhashi mayethi uyalilandela walibheka ukuthi liya ngakuphi. ngaphakathi endlini uHero wayesekhalela ukuhamba kukaSam. uRoxanne wangena lapho wathulisa uHero wayekhala wamtshela ukuthi amadoda ayi-useless. wazokhombisa uHero ezinye idumbu zamadoda ayishisa ezungezwe amantombazane. amantombazane ashisa izinto zabantu besilisa babekade beseyimpilweni zabo. noHero wathola ithuba lokujikijela izinto zikaSam emlilweni. uNora wayebabukela kude labantu besifazane sebedansa. watshela ingane yakhe uMackenzie ukuthi kuzofanele babuyele eWashington DC. noMackenzie wayengasafuni ukuhamba noma wakhe etshela uNora ukuthi ngeke ashiye abangani bakhe. baphuza abadakwa bakhathala balala kodwa kwakuNora kuphela wayengalele ngoba wavuka lapho wafica isigubhu sikapetrol ade beshisa ngaso idumbu. wahamba sicontsisela sasawungena endlini ngaphakathi. nokwagcina sekuvuthisa leso sitoro baphuma sebebaleka babengaphakathi. okwenzeka kudala siyambona uRoxanne wayezama ukuphusha imoto yamaphoyisa eyayisemfuleni. nesithola ukuthi wayekade ebulala umkhonyane wakhe oyiphoyisa. nokuthi wayevela ukucasha esikhotheni nesibhamu samaphoyisa asiqhumisa. kubaleke labantu besifazane abebehlala kwi-shelter. aqhamuke segaqa ngamadolo enze ngathi uzosindisa bona. uNora wancenga uHero efuna ukuhamba naye eWashington DC ethi ngiyamazi uma wakho mina uJennifer angajabula kakhulu uma engakubona njengengane yakhe. kodwa uHero wacasuka washiya uNora kanjalo wathi ngikutshelile ukuthi angiye eWhite House. uNora wahamba wantshontsha ezinye izinto nokudla nesibhamu ney'nhlamvu. wathuswa ukubona inyoni eyayime phezu kwamalayithi emoto yamaphoyisa. maye ngasemfuleni uNora wayifica le moto yamaphoyisa wafica ne-ID kaRoxanne phakathi. ngakwezinye iy'ndawo siyathola ukuthi uRoxanne wayefika abadubula abanye abantu besifazane ayebafica kwezinye iy'ndawo. ngoba kuthiwa futhi lapho wayephinda baqhwagele iy'ndawo zabo abathathele nezinto zokugqoka nezinto zokudla. uNora wabuya emfuleni watshela uRoxanne ukuthi sengiyayazi imfihlo yakho. wathi kodwa ukuze ngiyigcine imfihlo yakho ngizohlala la ngoba ingane yami uMackenzie akafuni ukuhamba kodwa ngifuni ukuthi silambe. ngifuna ususaplaye ngayo yonke indlela esiyidingayo ukudla nokugqoka. uRoxanne wavuma watshela uNora ukuthi ayikho inkinga. ngakwelinye isayidi sibona u-Agent 355 ezama uku-exercise ukuze abuyele umzimba wakhe kwi-shape. kanti uzothi esagijima kanjalo avele aqhuzukawe abuyelwe imicabango yezinto ezazenzeka samncane. esebuyele endlini u-Agent 355 watshelwa uSonia ukuthi kumele athembeke umuntu ofana noYorick ngoba kuyimanje uthunywe umakaYorick. uPresident uJennifer okuyena omsebenzelayo ethi kanti futhi siyitholile ne-tracking device esikhwameni sakho. uHero wayehamba ngakonye iwarehouse endala la yezwa khona kukhuluma abanye abantu besifazane bememezela amagama abantu besilisa. nokwathi uma eqhamukela lapho wathola ukuthi kune-hall of voices la kwakuhlangene khona abanye abantu besifazane abebekhumbula abayeni babo nobhuti babo namadodana abo abashona bebakhumbula bebamemeza ngamagama bebeke ney'thombe zabo. uHero wayeshiya leyo ndawo waphuthuma wayotshela ibhosi yakhe uRoxanne. uRoxanne wahlomisa abesifazane bakakubo namahashi wathi abawudestroya leyo ndawo. bafika labantu besifazane bayambisana noRoxanne badestroya yonke impahla. noHero wayekujabulela ukucekela phansi impahla. uNora wayebakhuza uma sebecekela phansi nokudla esesebenzisa ney'mpuze bamlalela. emva kwaleyo mpu uNora wayethethisa uRoxanne embuza ukuthi ulithandelani uchuku nangokuvumela amantombazane ukuthi adestroye nokudla okuzosiza bona. kodwa uRoxanne wayengenandaba wavela wahamba washiya uNora kanjalo. ngaphandle uHero wayehleli namanye amantombazane afika ambonga emncoma ngokuthi wabulala i-boyfriend yakhe. uHero amjabulisanga leyo nto kodwa yamphatha kabi ukuthi uRoxanne akayigcina ngimfihlo yakhe. uRoxanne wafika wabamemezela ukuthi kumele kuzingelwe amadoda ekungenzeka ukuthi ayaphila. uNora watshela uRoxanne ukuthi ukumosha isikhathi lokho. omunye wesifazane obekulaba bebehlaselwa wafika watshela uRoxanne ukuthi wezwa ngendaba ngathi kuthiwa kukhona indoda ephilayo endaweni yaseBoston. wazomkhombisa ngisho isithombe sayo waphinde wamtshela ngamanye amabhilidi asakhanya ugesi. eWhite House uRegina nogeneral wamasosha babevumelana ngokuqumba phansi umbuso kaJennifer. uKimberly yena lapho wayesethule ngasakhuluma elibe ley'nzipho zakhe esecabanga ukushona kama wakho oyibulela uMarla. ngaphansi kwamathanela uBeth obeyintombi kaYorick nabanye abakubhekishayo bayacupha ibhomu. ngakwelinye isayidi uChristine wayetshela uJennifer about i-pregnancy yakhe kodwa baphazamiseka mangabe uJennifer ebizelwe main room. nokuyilapho uRegina nabanye besifazane
besifazane bakhombisa khona uJennifer isithombe sendodana yakhe uYorick ukuthi uyaphila. uKimberly wathethisa uJennifer ethi kumanje uma wakhe uzewayibulala ngoba kucatshanga ukuthi uyahlanya. uJennifer wagcina elivumile iqiniso ukuthi naye bekumele alwenze lolo daba libe yimfihlo ukuvikela ukuthi kungabi khona omunye umphefumulo ophumayo. uRegina wathi uJennifer akehle esikhundleni nababesendlini bavuma. Kwaqhuma ibhomu elalicushwe ababhikishi noBeth kwi-tunnel elabulala ama-bodyguard amabili. uGeneral wamasosha amayezwa lezo indaba wathatha bonke osopolitiki wathi bawucasha kwi-secret bunker, kodwa ukuze bafike kwibhanka kumele baqale badlule kwi-tunnel. Besaqhubeka kwacisha ugesi kwafika ababhikishi bakhomba uGeneral namasosha akhe ngey'bhamu ukuthi abasarende. Bababopha bonke kodwa uJennifer wanothisa ukuthi omunye walabo babhikishi abayifihla ubuso uBeth obeyi-girlfriend kaYorick wakhe. Amasosha aboshiwe ayabuyiselwa emuva kodwa osopolitiki babuyiselwe main room. Amasosha akhuluma nababhikishi nge-radio off etshela ukukhulunyiswa noRegina okuyena obesemthathiso kwepresident, kodwa i-radio yathathwa uKimberly wabatshela ukuthi bakuphi. Umholi wababhikishi wasakaza uKimberly ngempama. uJennifer wathi uzama ukuxoxisana nababhikishi efuna ukuzwa iy'khalo zabo. uRegina waphazamisa uJennifer wathi yimini upresident labo bantu ngeke ubenzele lutho. Baqala baphikisana abantu besifazane kwaze wacasuka umholi wababhikishi waqhumisa isibhamu emoyeni. uBeth waxwayisa umholi wababhikishi ukuthi njengoba uKimberly watshelile amasosha nge-radio ukuthi baphi angafika noma yinini. Wezwa lokhu umholi wababhikishi wabaqhuba labo sopolitiki basa kwenye indawo. Leyo main room wayilayitha ngomlilo yavutha. Bathi besendleleni uRegina watshela umholi wababhikishi ukuthi yonke lento ixove uJennifer ngoba nakho befuna ukuba upresident kumanje indodana yakhe uYorick iyaphila. Umholi wababhikishi wacasula uRegina wamdubula ekhanda wambulala. uBeth kwamphatha kabi ukubona lokho ngoba babevumelene ukuthi akuzokubulawa umuntu. Umholi wababhikishi watshela amasosha akhe ukuthi awalahle ngaphandle isidumbu sikaRegina. Watshela uJennifer ukuthi nawe uzolandela manihluleka ukuhamba. Bathi sebehamba beqhubekela phambili bayithela kwintuthu ye-tear gas eyayifakwa ngama-ventilator. Amasosha asebenzisa lelo thuba ukuvulela ngenhlamvu kulabo babhikishi nokwadala ukuhlakazeka nokubaleka kwalabo bantu. Kuleso siphithiphithi saleyo chaos ngokuthi kwakumnyama kwakudutshulwa kwabona osopolitiki. Ngokuthi kwase kufa abantu abaningi kungasakhethekile ukuthi ubani. uKimberly wabona uChristine ewaphansi wamdonsa for ukuthi amvikele ngoba wayekhulelwe. uBeth wabuza kuJennifer ngengane yakhe uYorick. Walivuma iqiniso kuBeth uJennifer ukuthi uyaphila uYorick. Mase siya kuYorick, uYorick wayexoxela uSonia ukuthi kuzoke kuthiwa nakwenye indawo iy'boshwa zolithathe over idolobha ngokuthi zeqejele ibulele wonke ama-prison guards. u-Agent 355 wayesengasemfuleni ngesikhathi eyophahlaza i-tracking device ngetshe. Ngakwelinye isayidi uRoxanne ababethi bazingela amadoda asinde ekufeni. Bafika kwenye indawo kwakubonakala ukuthi kuhlala abantu khona. Wathi uRoxanne ngisho kungathiwa babafice ekabeni besilisa kodwa kufanele badestroye kwasane umuntu okhona lapho ukuze babathathele izinto zokugqoka nokudla okuzobaphilisa. Leyo group yayihlangene kwenye swimming pool yomphakathi ngesikhathi bekhuluma ngestrategy sokubahlasela. Babe babili kuphela labo besifazane abazama ukubakhomba ngey'bhamu bethi bayabaxosha, kodwa uRoxanne namantombazane akhe babe baningi kakhulu ngoba bavele babaxosha. Kwathi before bahambe labo besifazane ababili bathi awusekho uhulumeni manje ngoba kwalowo bewupresident uDutshulwe wabulawa. Lokho kwamphatha kabi uHero owayesecabanga ukuthi uma wakhe uJennifer ubulewe ngoba bewupresident. u-Agent 355 wabuyela kuYorick ngesikhathi belungisa isithuthuthu emtshela ukuthi kufanele balunge ngoba kusasa ekuseni bayahamba. uYorick watshela u-Agent 355 ukuthi akasaboni isidingo sokuhamba yena ngoba uyacabanga ukuthi naye u-Allison ayikho into ewumehluka azoyenza. u-Allison wayezwa leyo nkulumo wavele wacasuka wahamba wathi kungcono uyihlalela nomndeni omusha uzwile ukuthi uzoba nephathi. Ngalobo busuku uJennifer uma kaYorick obewu-president noBeth obeyi-girlfriend kaYorick bahamba bayocasha kwenye indlu endala. Ngokuthi kwakumnyama bezwa sengathi kukhona isigebengu esingenayo. uBeth waphuthuma ukusihlasela nge-taser. uJennifer wabona ukuthi uSam. Wathi sabatshela uSam ukuthi uHero uyaphila babona sebekhanyiswa imoto ngewindi. Bathi bethi bayabaleka labo bathathu bathola ukuthi iminyango namawindi sekugadwe ngey'bhamu namathoshi. Kwelinye isayidi u-Allison walala no-355 ngoba eyitshela ukuthi ukuba khona kwakhe kuzomvimba kuthena sleepwalk. Kwelinye isayidi uYorick wayexoxa noSonia ngesikhathi uSonia etshela uYorick ukuthi naye wayeboshiwe eboshela ukubulala, kodwa uYorick wathi akanandaba naleyo nto wakhisa uSonia noba bagcina belale ndawonye. Kwelinye isayidi uKimberly wayiphupha engathi ukhulelwe wathi eduze kwakhe kuvuka uYorick bayakhisana. uKimberly waphaphama endlini yamahashi la babelele khona noChristine watshela uChristine ukuthi useyazi ukuthi abantu abalahlekelwe ikusasa uzolibuyisa kanjani. Wathi yena into ayidingayo kuphela udinga ukuthi kube khona uYorick. u-Agent 355 wathi mayiphaphama ekuseni wabonga u-Allison ukuthi iplan yakhe isebenzile ukuthi akazange avuka sleepwalk, kodwa wethuswa ukubona le-tracking device ade iphahlaza emfuleni esiseduze kwakhe. uRoxanne negroup yakhe abantu besifazane babehambe behijack izindlu zabantu bafika baxabana nabanye besifazane ababehlala kwenye indawo. Wathi mayezwa lowo msindo u-Agent 355 watshela uSonia ukuthi akathathe u-Allison noYorick abacashisa kwenye indawo esafe. u-Agent 355 nomunye wesilisa oyi-transgender benze ngathi bayasarenda. Sebesehlathini u-Agent 355 wenze ngathi ulimele emlenzeni kanti wenzela ukubakhahlela washala umantombazane waqeda ngabo. Emgwaqweni uRoxanne wayesaqhubeka nokuqhwaga iy'ndawo zabantu kanti abanye bazoqhamuka ngerufu yendlu babadubule bevikela indawo yabo. Nokuyilapho iqembu likaRoxanne laselidutshulwa khona uMackenzie sebona umngane wakhe edubulekile efuna ukumsiza. uNora waxosha
waqasha ingane yakhe uMackenzie ethi angasondeli la uzolimala, kodwa uMackenzie wayefuna ukuyosiza umngane wakhe ngenkani. Ngokuzwa lokho uNora waqhubeka nokudubula erofini watshela uMackenzie nomunye ukuthi abayocashisa le ntombazane edutshuliwe. uHero wezwa umsindo ngasehlathini mayethi ugijima ngehhashi ethi uyawulandela wabona ubhuti wakhe uYorick wavele waqhamuka uSonia wadubula uYorick, kodwa ngenhlanhla wedubuleke engalweni zahagana ezandawonye ijabulelana. uHero watshela uYorick ukuthi umama wabo ushonile kanti futhi unegroup kaRoxanne ebulala kwasani yesilisa ephilayo. Kwaqhamuka omunye wesifazane wadubula uSonia wambulala. uHero waphoqa uAlison noYorick ukuthi babaleke wasedubula lo muntu wesifazane obehamba ngehhashi obulala uSonia. U-Agent 355 naye wafika wazojoyina leyo mpi yoRoxanne. uNora wedubula ecashile wabona indlela asebefa ngayo laba bakaRoxanne bebulawe laba baserufini. Waphuma lapho uNora ephakamisa izandla esarenda yama kanjalo impi. uRoxanne wacasulwa ukusarenda nokunqamula impi wabathuka wahamba wabashiya. Bahamba bayohlanganela kwi-swimming pool noNora wabuyela endlini esecasukile destroy izinto. Kwangena uHero watshela uNora ukuthi uYorick uyaphila. uRoxanne wahamba ubafica behlangene kwi-swimming pool wabathuka babiza ngamagwala. uNora wadubula uRoxanne wambulala waphosa kwi-swimming pool. amantombazane akhipha ibhama akhomba yena uNora. uHero watshela ukuthi awehlisa ibhama amantombazane batshela ukuthi nanga umholi wabo omusha uzobabonisa indlela yaphambili, hayi uRoxanne ubebaphethe rafu. Late u-Agent 355 wahlangana nabangani bakhe bakudala. uYorick yena wayevalele kwenye indawo ekhalela ukuthi uma wakhe ushonile nokuthi udadewabo uHero usephenduka umbulala. u-Agent 355 wangena watshela uYorick ukuthi asikho isidingo sokukhalela umuntu oseshonile ngoba usuke ngeke asavuka, ethi wena uma usayimisele ngokuphila uzophila. wathi u-Agent 355 makuthi uJennifer ube upresident wena obengiqashile akasekho, umsebenzi abengiqashile wona wemishini yokubheka wena awusekho, ethi kuzomele ngikudedele uhambe. uYorick watshela u-Agent 355 ukuthi ucela amtraine ngoba usekhathelwe naye kungabi namsebenzi walutho. Kwelinye isayidi uJennifer noBeth noSam babevalelwe kwenye indawo, bevalelwe umuntu owakwabopha u-Agent 355 wagcina semtrainer. Kwelinye isayidi uYorick, u-Agent 355 kanye no-Alison babelandela enye tracking device ababengazi ukuthi ibuye noba emfuleni. bayilandela yabaholela kwenye indawo yayinezinto eziyama-supplies afana nokudla, upetrol, izinto ezifana namaphilisi zokwelapha nemithi. bafica nemap eyayibayalela nedirection yokuya endaweni yokuthola usizo. babona engathi bacushiwe la kodwa bayilandela khona kunjalo. Le series bafethu okwamanje isaphelela la, but ngokwe-production yayo ayikakapheli, isazoqhubeka la ekuya khona u-Agent 355. kuthiwa nje isazoba yinde kakhulu, so ongakwazi ukuthi abe ne-streaming platform mhlawumpe asheshe ayithole angayiqhubekela ayibukele, kodwa mina okwamanje ngizoqhubeka kwenye, ngizoza nenye iseries entsha ezolandela emva kwale. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imovie elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.